nobhuti nabantwana abancane siyambingelela nonke abazalwane egameni lika Jesu. Amen. Bazalwane akukuningi engizokusho la kunezimemezelo nje ezimbalwa ezigejekile ebe sithunyiwe abazali ukuthi sidlulise ebandleni. Amen. Okokuqala ukudlulisa isixolisi esivela kubazali bebefisa ukuthi babe khona phakathi kwethu ngenxa yokuthi ke kokubambeka ngomsebenzi kule nkonzo ade bemenywe kuyona eHarding abangakwazi ukuthi babe nathi, kodwa bazoba nathi kusukela kusasa isonto lonke kuze kube yiSunday ezayo. Alibongwe igama leNkosi. Hallelujah. Esesibili isimemezelo bazalwane abasithumile abazali ukuthi simemezele. Sizokhumbula ukuthi njengoba ngoNovember last year senze icelebration enkulu as iChrist Kingdom citizens, sibungaza kanye nobaba eqeda uhambo lwakhe ekukholweni lika 50 years. Siyazi ke bazalwane ukuthi mkhulu umsebenzi ubaba wenzile during these 50 years kwi-ministry outside of iChrist Kingdom citizens. Baningi abazalwane across the country that he has impacted his lives. So ngenxa yalokho babe baningi abazalwane abahlanganile bafisa ukuthi hayi noma ibandla selikwenzile okwalo kwebandla kodwa nabo bazithatha njengabantwana bakababa noma Mahlaba bayafisa ukuthi kube khona bakwenzayo. So ke ngokuyalelwa nangokudirectwa abazali engazuthi bahlela inkonzo ezoba khona izoba ngoMay. Akuyaziwa idate kodwa okwamanje nje bahlelela ukuthi leyo nkonzo ibe ngoMay, isikhathi nevenue besingakaziyo, kodwa abazali ke bathe asikudlulise lokho ababekhona eMidrand bazokhumbula ukuthi a similar announcement was made by uBab Jobe ebandleni laseGoli. So leyo nkonzo yahlelwa kwamanje ihlelela ukuthi ibe khona ngoMay. As ibandla iChrist Kingdom citizens we are invited. So ama updates siyakholwa ukuthi solokhu siwathola ukuthi leyo nkonzo izohleleka kanjani. Alibongwe igama leNkosi. Amen. Bengithi abazalwane bazoshaya izandla isimemo esikhulu kangaka. Hallelujah. Bazalwane, you will remember kwi crossover service ebesinayo eGoli abazalwane bayizwile itheme yakhona ukuthi we are ascending and we are advancing. Amen. We are ascending and we are advancing. Bazalwane njengoba kuqala unyaka abazali basicelile ukuthi sikhuthaze siphinde sikhumbuze abazalwane ukuthi imisebenzi yonke yebandla ke isaqhubeka. Kunama projects akhona abazalwane abawaziyo esibhekene nawo nabazali abafisa ukuthi sikhuthazane ngawo in terms of ukuthi siqhubeke nokwanikelela. Amen. Project yokuqala yokuthenga lo mhlaba lo la kamakhelwane bayayazi abazalwane iqalile ngonyaka odlule kwase kuthi ngenxa yemicimbi engenile endleleni yaba nokuphazamiseka. Bazali basicelile ukuthi siphinde silikhuthaze ibandla ukuthi ke siqhubeke nokungenisa iminikelo towards the purchasing of the property next door. Alibongwe igama leNkosi. And also bazalana another project ibandla libhekene nayo la ngemuva abazalwane bazoqaphela ukuthi kukhona okwenzakalayo kwenziwa amalungiselelo ukuthi kwenziwe istructure la kuzokhonzela khona uSuper Church wethu. Super Church wethu ube nendawo. Alibongwe igama leNkosi. Hallelujah. Hallelujah. So that's another project esibhekene nayo. Alibongwe igama leNkosi. Eyesithathu project abazalwane bazoyibona ibuilding le iqaqwe iroof ngale abazali bathatha isinqumo sokuthi kunokuthi ibhidlizwe because ibukeka istructure ngathi is still sound enough ukuthi isengakwazi ukuthi iqhubeke isebenze kunokuthi ibhidlizwe kungcono ukuthi iphinde ivuselelwe. Idinga ukwenziwa umsebenzi kuyona besifakwa
i-roof ngaphezulu. So that's another project esibhekene nayo kulonyaka nabazali abasikhuthalazayo ukuthi uma nje ubekeke enhlizweni yakho siwanikelele lama projects ukuze sikwazi ukuthi sikwazi ukwa-achieve by the end of this year. Eyokugcina i-project esibhekene nayo eyokuthi silungise simaintain igceke la fanele kusafeyiswe la ngaphandle ukuze singahlushwa uthuli nodaka magneta imvula kulungiswe kube kuhle. And abazali balangazelela ukuthi ku-extend abazalwane emabebuka ngala kunendawo eshona phansi kuleya ndawo engale kunendawo eningi okungenzeka kuyona enye iparking ngokuhamba kwesikhathi kusengafakwa ngisho islab kuphindwe kube nenye iparking ngaphezulu. So these are projects bazalwane abhekene nathi njengebandla iChrist Kingdom Citizens. Ngake ngakhuluma kubazalwane ngelinye ilanga sikhuluma ngoActs chapter 2 kuverse 44 ukuthi ibandla wathi mawuphethu eqeda ukushumayela mawufunda uverse 44 lithi iBhayibheli bonke abakholwayo babe ndawonye bahlanganyela izinto zonke. Alibonga igama lenkosi. Ngasho abazalwane babekhumbula ukuthi lapha ngesikhathi Paul kwehla umoya ingcwele beshuma Peter beshumayela lapha lithi iBhayibheli kwakukhona abantu that were coming from indawo eziningi kwakungebona abantu abama locals kuphela kwakunabantu abaqhamuka koGreece kunabantu ababeqhamuka all over iAsia ababekhona ngosuku lwePentecost. And as Peter was ministering lithi iBhayibheli kwasindiswa about 3,000 people in that one sermon. Alibonge igama lenkosi to the extent ukuthi even abanye ba decide ukuthi abasaphindeli ngisho amakhaya sekungaze kuphazamiseke lento ebazwile umsebenzi kaMoya Ingcwele. So ibandla lapho ukuthi lihlanganyele ezintweni zonke lithi iBhayibheli kuverse 45 bathengisa ngemfuyo nangempahla babela bonke ngayo njengokuswela kwabo ngoba abanye babefike la beyizele eJerusalem. I can imagine umuntu ufika on business ahlangane nezwi likaNkuluNkulu athi hayi angisabuye la ngisuka khona sengihleli. So abazali kwakufanele baba provide umsebenzi webandla. Izinto ezenziwa yibandla iqhamuka kwenye indawo zenzeke ebandleni ibandla lithula ibandla liyazenzela sakubona kwenzeke ebandleni lokuqala. Nakulama projects bazalwane siya encourage ukuthi sibe naleyo umcabango ukuthi as ibandla siChrist Kingdom Citizens izinto esizithandayo nesilangazelela ukuthi siyibone zenzeka ebandleni lethu zizokwenziwa yithini sizozenza ngeminikelo yethu njengoba kuthiwa la nabo bathengisa ngemfuyo nangempahla kwakuyizinto ababenikela ngazo lezo bezonikela ebandleni ukuze kwenzeke umsebenzi kaNkuluNkulu. Nathi ezibandla we are encouraged ukuthi sibe nalowo mqondo ukuthi izinto ezinhle siyifisayo ukuthi zenzeke ebandleni lethu iChrist Kingdom Citizens zizophuma from iminikelo yethu uma sinikele. Mawufunda uExodus chapter 25 uNkulunkulu utshela uMose ukuthi ngithathele umnikelo kodwa uthathe kwabanhliziyo ezivumayo. Kwakuwumnikelo ukuthi kwakhiwe ithempeli la uNkulunkulu ayizohlala khona phakathi kwabantwana bakhe kodwa umnikelo uthi uMose akawuthathe kubona. Alibongwe igama lenkosi. So nje ilokho bazalwane. So kunama envelopes bazalwane afana nale engiyiphethe abhaliwe laphezulu ukuthi projects. So akhona ala abazalwane bathe abazali bayacela ukuthi sibanikeze abazalwane ama envelopes and then bazowabuyisa as siqhubeka nokuhlangana azoqhubeka enze yonke lemisebenzi okufanele yenzeke sikhulekele lezi zinto ukuthi zibe successful bazalwane. Ngizocela nje ngokukhulu ukusheshsha ukuthi silekelelane and distribute these envelopes and then we will pray and then bese siyaqhubeka nenkonzo.